guys, let's just unpack on this story sikaHulumani noGcinile that has been going on. Mina ngokwami mangisibuka lesi story, especially from last month until uGcinile wahamba some men, they went to Thailand. Although I didn't really report about it, ne? But nje ngimbuka uGcinile wahamba waye Thailand, happy, going to spas there, going out to dinners. This guy was buying her flowers. It was just nje another level of niceness. Just awesome for her, you know. I'm sure money wabuka Tabolo. Ngizombonisa ke and mina ke ngizombonisa nami ku social media. Kukuthi ngapha i-cousin kaGcinile came up with things nayo. Lashing out on uHulumani ukuthi listen here wena ne-PIPI encane, like ucabanga ukuthi ubani. Wabuka wathi uHulumani ukuthi yazi self-esteem yami abantu bayenza kanje ku social media. Bathi i-PIPI yami incane. Okay, it's fine ke mina ke ngizobabonisa ke ukuthi i-PIPI yami inkulu in fact. Guys, angitshela this day childish kanje kodwa when are we going to stop? I was just like, wow. Oh, what you know, mina ke ngoba nginama-video. But guys, nathi nkosami izinto esizenzayo. Ngicela ukubuza, why would you have videos nomuntu? Uyayibona manje ukuthi i-end up kanjani indaba yabo? It's not looking well at all. Akusekho mnandi manje uGcinile naye sekuthuna into enkulu. Ikeke lakhe elikhulu. I mean guys, like isifike kanjani lapho? uHulumani was like, bathini ngami nefamily yakhe ingenza kanje. Ifamily kaGcinile angithi when the cousin was like, please wena incane into yakho. And bathi some stage angazi wayenza ibe inkulu ayifaka izinto. I'm just like, guys, ayibo, it's a lot. And ngaphandle ukuthi it's a lot, it's mostly childish. They need to both grow up. I think let's just start there. uGcinile noHulumani abakhulu manje badala like ayibo. Guys, I was just like, oh. And if you've noticed, I've never reported about it. Bengiyibuka nje mina lento ngithi kodwa nkosami usathana wami manje sesikhipha ama-video ethu ango-1912 singagqokile. I mean, how even does that, guys? Wagcina nini ama-SEX tapes? Wagcina nini Kim Kardashian, guys? Ayibo, usagcina nini lezi zinto? Abonanga nje busy playing with themselves bengagqokanga. I'm just like, why? Like, and then after all this is done, phela sizobe isikhohlwe nathi in the next month or so. Kuseyikonje uGcinile. Mina ngizange ngibone ke i-video, guys. Bengeke ngize ngilunge. Bengeke ngize ngilunge. By the time someone wanted to show me ukuthi ku-Twitter ibisisusiwe, which is a good thing for me, guys. Like, akukho right. I can't be seeing things like that. They don't do anything for me. They don't build me. Azingenzeli next. Ubuka abanye abantu bengagqokanga. Kuzongisiza ngani, guys? Just think about it though. I was just like, ayibo, kaze ngamdala for lezo zinto. And nakhona zizonginceda ngani, zizongisiza ngani at the back of my mind. Ngicabanga ukuthi okay, uGcinile wayengagqokanga. Okay, uHulumani unjena. uHulumani, I think his point was, njengoba manje seqhamuka neyitori zokuthi no, by iCloud yami bangihekile, story after story. But most of the book, and it didn't take long after Thailand. I was like, wina zobonisa ke ukuthi uba ekabani ke i-PIPI encane. I'll show you. It was revenge. And then I read another story ukuthi izigcinile esikhama though. Mhlambe guys, I don't even think it's scam. He thought about it manje naye uHulumani ukuthi ngizombonisa ke. I will show you cabanga ukuthi ubukisa ngami la ku social media. But at some stage kwakumnandi, guys. uGcinile ngibone enze like when the guy angithi was scamming people ngoba brothers akafunelwa ukuscamma kuphela by the police. Lo muntu lo SAPS yamfuna imfunela ukuthi
uveze izinto zabo ukuthi angifuni ukuzisho ngaleli elinye igama labantu abangaqokanga abenza amavidiyo. Uyabaza ngithi? Yeah. So amfunela lokho. Kuqala amfunela ukuthi he was scamming people futhi. And ugcinile wayenza iy'thombe bebukwa edla imali ka-Grootman. Or should I say beyidla together? Ngoba they could have been doing this together mhlambe futhi scamming people besides ukuthi abagqoki together bese besikhombisa iy'thombe zabo. So at this stage bablame both of them, but it wasn't nice for the Grootman ukuthi akhiphe ivideo. I was still going to the story sokuthi futhi he was saying yena akaze ayenze ngamabomu lento le bamhekile ukuthi bakheka mase ugcinile lese biya eThailand nenye indoda. Why didn't they hate you before then? And futhi usunobona. Yeah, so both of them in a way wrong. So ziningi izinto ey'shoyo sekuthiwa ugcinile naye wayidla ngithi imali yakhe ayisho ukuthi iy'thombe nama-roses ayimali. You know those things. Uthole ufaka imali and then it's like a big flowery or a bouquet of money. I was just like, wow, guys. When I saw it yesterday, and I had never seen it. And manje I was doing research. Go, but bengabanakile mina. Sometimes angithi abanye abantu la ku-social media they think they're relevant and they're actually not. So I was just like, oh, Nkosami, ngempela kanti naye wayidla naye imali. So ubhuti ufunela manje two things, ukuskema nokuhlambalaza enye ingane wexhaphaza on social media eveze ingaqokile without her consent. So uyabona manje this feud is not going to end well. Angithi now ubuyenza ufuna ukubuka, oh my gosh, ngamthola ugcinile la emncane khona bazombona kahle. They're gonna see me, they're gonna see who she is. And we seeing you who you are. Unogrootman wasemdala, you know? Yeah, so nje into childish, guys. Let's stop. Like how I did Mihlali's video that other week. Khona futhi kule channel. In news galore for days. Always in indaba they are for days. Kuba naye loyo. Ovele wazenza slim. Busy comparing yourself to Rihanna. Guys, it's fine. You can compare yourself to Rihanna until a certain point. Ukwazi ukuhlambalazana no Rihanna, guys. Those are wrong things. I was like, where did she even get off doing that to Rihanna? Who manje kusahlekiswa, you haven't seen her for 2 weeks. Uhleli endlini, chances awugqoka amapijama the whole day. Mhlambe yakhala or wenzani, or she's tutoring herself and starting all over again. Khona ezinye izinto guys you can do. uGrootman manje uyabona ukuthi akusekho mnandi. Besides, and kuthiwa ugcinile. Wayehleka abantu ababeskema uGrootman. Ku-right guys? Akukho right. So abantu ukuthi ezinye izinto ne siyazenza sibuku, but they don't end well. Think about the consequences. Think about next week. But when it's all said and done, angithi ku-social media bekumnandi igijima ivideo kagcinile. Angizange ngiyibone guys, angazi nokuthi njani. I know someone who was trying to tell me ukuthi no bebenzani bebehleli omunye nomunye dlala ngomzimba wakhe. I was just like into ekhohlakele kanje guys. Sifike kanjani lapho? Safika nje as people inkohlakalweni enjalo. Hlambalazi nokuxhaphaza umuntu phela lokho. Subuka manje uBrothers sebembhalele bathe usezoboshwa. No GBV bakhona khona lapho ziningi izitori. Yeah. So I was just like, yabona manje akusekho mnandi, bekumnandi nge-weekend. I'm sure ijabula. It's oh my gosh, bazombona ugcinile engaqokanga nento yakhe enkulu. But manje akusahlekisi. Mara, did you think about it though? Before it ends? But you need to think and give yourself a bigger picture. It's okay, mangikhipha le video, izofika. The whole world actually in the US, they're gonna see it. In the trips, they also gonna see it in the maybe Europe, yeah. Maybe Nago London, mhlambe Italy, someone's gonna see it who's from South Africa and be like, mhlambe wazi ugcinile. But wengayazi into kagcinile. Usuyayiveza uyibonisa umhlaba wonke. Guys, ayibo. See, like sometimes I even put it like this. Ngithi
Thina, who have we become? So bani? Sifike kanjani la? Or sifike nini? To be these people. Yeah, uGrootman-ke manje-ke akasengi uGrootman sovele waba ingane encane. Kuba uzenza islim. Uzenza ingane. Mfunake amaphoyisa ngibuza ukuthi ucashe ukuphi? Abahleki-ke naye-ke. Uzobona-ke ezinye iy'thombe la engizoyifaka. Abahleki nje naye. They like, bra, please, you need to stop. Thina-ke sokuyekisa sakhe. Ngithi ubuthi uyaphapha. Ngoba uyiphapha on the social media. Asikwazi nokuyibamba. Vele singazazi. Vele nje ube loose, ube yinto ongayazi. Ngenxa nje kazi yomona. On someone who was trying to move on. Mhlambe engasakufuni ngoba nathi asazi-ke ugcinile noma ngasamfuni yini manje. She was like, oh lo, uzombonisa-ke. Oh, videos kodwa zase-Thailand, sisters, I just had to say they were beautiful. She was beautiful in Thailand. Singakhuluma nje sizisikhathali. Grootman wamdinelwa wathi bolo. So I'll show her mina. Akangazi kahle. Ngakazazi angibone and she thinks she knows me. I will show her. But manje ku-end up kanjani? Kuyakhalwa manje. So asicabangeni before we do stuff. Uhambe uveza iy'thombe zengane abantu. Nayo yayivumelana ukuthathwa lezi iy'thombe lengane. And I understand ukuthi kwakumnandi at the time. But honestly, how disgusting. Hey, guys, sifike kanjani la? Well, that's just my thing. Sifike nini? Sifike kanjani? Hayi, uGrootman abayekele. uGrootman, guys, benugcinile abayekele izinto childish, honestly. Yabona manje umuntu usezoboshwa. Uboshelwane manje two things. Two, angithi wona wabaleka nemali zabantu. Manje uzoboshelwa ukuthi wena ukhiphe umuntu engagqokanga, wena naye ningagqokanga, nabonisa the whole world. Yabo manje akusahlekwa. Yeah, bakhona abanye ade behleka and stuff. Mina I don't find this funny, actually. Yeah, it's disgusting more than anything. And it's unnecessary. It could have been controlled. It's uncalled for. Yeah. So we iphelela lapho i-video guys, asikhuleni. Thank you.